usuke esebenza nalabantu lo kahle kahle shuthi usisi wami uyadayisa undercover mina ngingazi Udayisa bukhosho. udayisa bukhosho nalabantu labo because uyabashintsha abahlukahlukene and then nge-weekend Qinisile. useyaphuza ke Ngenzeka. usenemali ke Njena sekuabout wena ke. ukuthi wena yini oyifisayo Ya, ngempilo yakho ya. kusasa Shiya Fisa yena. ukuthi ungiyeke wena ngiphila impilo yami. Imhlola leyo hayi ufisa kabi. Hayi kanjalo futhi Fisa ukuthi ungiyeke nje, ungiyeke. masekekile ke yibi lempilo eyifunayo ke kungcono ke ngizona ufuna yipi le mpilo le. sengiyekile Le ngibona ukuthi izojabulisa mina. Le utshwala namadoda ayinqwaba nabangani. Noma ngabe right nje ke ngizoyenza ngisho. Hayi. Namanje ngiyayenza ngoba nalamadoda ayinqwaba mina angikwazi shem ukuthi Hayi zama ushilo nje ukuthi uzonhleva na ushilo nje wathi kunani pho. into yakho uzama nje Ngoba ubona ufuna le mali. ngisho ukuthi Awukini noma. ungena nawo ekhaya nje kuyindlu nje enkulu ulala nawo ekhaya ekamereni akukho nokuthi mhlawumbe khona izindlu ezingaphandle or kanjani ulala nawo nje la ekamereni khoma ngila ekamereni lami ula ekamereni lakhe Ukhoma phela lapho. and uyawashintsha sengilindele kona ukuthi ngibone nomlungu ngoba ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga sekuyofika lapho umlungu uzombona ngoba yikho inhlobo yomuntu engangazalali naye Uyasebenza yena usisi lo. lutho badene nami. ngamtholela ngisho umsebenzi wasebenza 3 days Hayi bo. 3 days Wena ungathi umsebenzi lento ongitholela yona into yokuclean. Xa ukuthi mina ngingasuka ngiyocleana mina. ikuphi ozokwenza zami ngoba kwakuye esikoleni awufuni Hayi ngizophila lempilo engifuna ukuyi. Njengoba into engiyibonayo la njengoba namadoda ima uyiqinisa ukuthi namadoda amaningi. Angiyazi ngizwa ngaye phela amadoda amaningi. Kodwa nayo amadoda neda awekho maningi. Hayi angazi ke. Angeke vele Ngiyena azazi. baleli show. Ima nawe zama ngathi unesibindi. Amadoda walethe emzini ebaleni ekhaya leka mama. Yeah, cause of mina angithi uyasebenza usisi uyasebenza ebusuku ne. Manje So makasebenza ebusuku. eMzansi South Africa kana ngiyabingelelaka obingelelayo kumabutho wakase abanye bathi udile izimbiyo kodwa mina sidamba hendeka line AK47 ngikula magazine safa endlala suka ngisengaphansi kwakhe iFreshnet TV reality show uhlelo iReconciliation lapho khona suke sibusukuzwana phakathi kwabantu bebabili noma bebathathu abangasaboni ngasolinye abafuna ukuthi bephinde bebone ngasolinye futhi siyaba reunite ke thina ke kuthi ade ngixabene for isikhathi eside kodwa phela kuyenzeka ukuthi ngixabene isikhathi eside abantu babolewa nayi pride ke kuyenzeka ukuthi ngixabene isikhathi eside olithi ufana ukuthi egcineni niyadingana so atsakhona ukulungisa izinto sabani nenani ukuthi hayi mase kulungise mina kuqala kuzothi sekuzobonakala ngathi mina oncingile kanti no seyabantu emhlabeni sisadingana kahle kahle benge kuthiwa izandla zagezana and futhi ayikho ilokho nje indlela empumelelweni ozoyihamba wedwa kodwa ekufeni oyihamba wedwa ikhona yabo so seyabantu sisadingana manje kunosisiko sibhalelile la uhlala nosisi wakhe ngathi story sakhona sime kanjani kambe angazi usisi wakhe ipidan solid nje usumadide ngeke ngikhona ukusichaza mina kodwa ke awuhlali nami lapho ungayendawo singenela ngaphakathi sizwe ukuthi sisuhamba kanjani sichaze story sakhe sithini because mina mangathi ngiyasichaza mina hayi kuzoba hlangazimuka nomoya ngeke ningizwe ngoba nami angizizwanga kahle kodwa ngizwile ukuthi sona is very touching yabo so ngicela ubusubscribe lapho ubucomment ubusubscribe man ube ushare or like then uzocomment egcineni sizwe ukuthi wena uvula call thini la nawe ke lapho ekhaya ungasibhalela ke kuyo i-email evala lapho ngaphansi manezinkinga or mhlawumbe ufuna ubusana nomuntu emsebenzini or umngani or ufuna nje ukureconcile nanoma ubani ufuna ukureconcile naye isefamilini noma igroup iyona le email ezothola kuyona njengamanje hlala nami ke ungayintawo ke khohlwa ake sibone le losisi ukuthi usiphatheleni namhlanje uthini le episode le noma uthi touching kanjani kodwa ke yona ngizoyishaya ke ziyolala ngeke balunga khohlwa hamba nami Welcome back ke babukeli ke sesambeke samthola ke nangu sisi la usibhalile ke njengoba ngihlelekile ukuchaza mina ukuthi wayesibhalile ngibone kancane ngabe mangichaza mina ngizosengichaza into engekho njengamanje wahlala nami samukelo sisi nizozwa ukuthi wayesibizile ke sisi kunjani ngiyaphila futhi njani ngiyaphila igama lami ngumabutho sizwa kuyena iFreshnet TV le njengoba ukwasibhalela nawe la ngicela usichaze kubabukeli ukuthi igama ubani mina igama lami nguSinothile ngakwaJwaha Sinothile Jwaha yebo okay Sinothile Jwaha angazi ngicela mhlawumbe uchazele ababukeli ukuthi kungani usibhalelile namhlanje silapha ke namhlanje babukeli ngibhalele le show lena ngoba nginenkinga kasisi wami usisi wami usengihluphe kakhulu sengihluphe ngalendlela yokuthi kwanami sengize ngiphuza amaphilisi eBP ungihluphile lokho kwangempela Nkosi yami wenzani usisi manje usisi wami ulala namadoda emzini abazali bashiyela umuzi sasala sababa u2 nisayino 2 yebo sesele so2 naye usisi wami lo imina engimdala yena umncane
Ima abaza bashena umuzi kanjani bashona noma bashona abazali. nani uthu nje kubazali noma Sasingekho bawu-2 khona udadewethu okhona omunye but udadewethu-ke yena usewashada. usashada. Yebo, sasala saba bawu-2 la ngasala nawo usisi wami lo omncane. Angenishade no2 anishadile. Hhayi besingakabi nayo inhlanhla yokuthi sishade. Okay. Yebo. Yeah, ngiyakuzwa. Yebo, so ngibhalele lana usisi wami into ayenzayo nengingayithandi. Amadoda alala nawo akusiyo ukuthi mhlawumbe ngimhlezi ngimfica nendoda eyodwa. Ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngimfica namadoda anhlobonhlobo. Yimoto uma ngasiyimoto khona la impela kangimangaza khona-ke nje ngifica nje i-truck impela le ethwala impela iy'nsimbi lebo lokuhamba kwamathaya ama-trailer or kuyini okuhamba kube kubili. Ola ma-truck amakhulu. Yebo, ama-truck amakhulu impela. Yeah, Yebo. yeah. Cha la engazi ngasho khona ngathi hayi yabona-ke manje sekumele ukuthi ngizame ukubiza usisi wami ngabiza nabakumalume laba ekhaya la kamama. Sazama ukuthi sikhulume naye. Yeah. Kwangazathi nje umuntu oshintshayo kodwa nje ngasho nje ngithi washintsha nje i-weekend because na every weekend uhlezi iphuza. Hlezi Futhi uphuza lo ukuthi uyaphuza aza ngibangela umsindo. Mina ngiyasebenza-ke ngisebenza security ngena ama-night walk. Ima-ke njoba wathola la madoda la ungena nawo kini noma Ungena nawo ekhaya nje kuyindlu nje enkulu ulala nawo ekhaya ekamereni. Akukho nokuthi mhlawumbe khona izindlu ezingaphandle or kanjani. Ulala nawo nje la ekamereni. Khoma ngila ekamereni lami ula ekamereni lakhe. Ukhoma phela lapho. And uyawashintsha. Sengilindele kona ukuthi ngibone nomlungu ngoba ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga sekuyofika lapho umlungu uzombona. Ngoba yikho inhlobo yomuntu engangaze alale naye. Uyasebenza yena usisi. Lutho ngamfunela umsebenzi wasebenza 2 days washiya phansi. Wabona umdlalo. Wabona ukuthi umdlalo usho ukuthi amadoda ayamnelisa. Imali amadoda njani amadala noma yodwa. Madala kunaye. Iyona into engiphatha kabi ngoba badala labantu kuye. Mncane umntaka mama mncane. Akahlanganisi ngisho 25 years mncane. Ingane unayo. Lutho ingane akakabi-ke nayo. Futhi manje uyazivikela wenza sure. Shuthi wenza sure impela ngoba usafuna bona ukuthi aqhube bona lobo mnandi bakhe abenzayo. Because ngiyabona ukuthi impela la ngizovele nje ngilale kuse nje sekuphelile ngani. Manje yini ongayithokozela ufunani kahle. Kahle ngifuna ukuthi ningisize ningikhulumele naye because sengibonile nisiza abantu abaningi. Nami lokho ngicela ukuthi ningisize ningikhulumele naye mhlawumbe nina uzokwazi ukuthi anilalele. Ngifuna nje ukuthi kahle sibuyisane nodadewethu. Ngoba nami ayeke lezi zinto azenzayo aqhubeke nempilo because lo muntu even nasesikoleni besmart. Matric wakhe nje muhle. Ubhayisa utshwala. Hayi lento yamadoda notshwala iqaleni abazali bengasasekho noma abazali bashone enza u-matric. Yeah. Belapho kade bengakenzi lutho engaphuzi engajoli ngisho ukujola uzama. Into ethi nje abafana uzama beyisaba. Angazi mina noma i-stress sabazali or yini because akukho nami engathi mhlawumbe uzama ngiyakwenza okurong kuye like ukumhlukumeza or ngimncikisela ukuthi hayi angithi uyabona ukuthi labo bazali abasekho la ekhaya usizwa yimi. Akukho. Angazi nje noma ngizothi abangani ngoba phela unabangani. And abangani abanabo bazele. Banabantwana. Bazele kakhulu hayi lokuthi bazele kakhulu. Ihlolo bazele kakhulu. Yebo. Bayabuhlaba naye. Uphuza nabo. Uyabaletha endlini. Ubaletha khona la endlini. Wakathatha useshaya u5 sekuyikubo la. Kwakhe, akusikubi kwakhe. Umuzi wakhe. Mangithi ngiyamtshela ukuthi why mina nami ngingakwenzi lokho. So ngiyacela nje impela Nkosi yami ngicela ukuthi ningenelele ngoba sengibonile nibasiza abantu abaningi. Nginethemba lokuthi nami nizongisiza kudadewethu. Ngisebenza kafuni wasebenza 2 days. Wasebenza nje 2 days. Ilanga lesithathu wathi akayi lapho. Kodwa imali uyayithola ngamaplace akhe la. Uyayithola phela imali yamaplace akhe uzombona nje nawe mayengena ukuthi kuyacaca. Hayi. Ngiyazwela yobukela udaba lika uba uzama. Mina ngusinothile yena uzama. Yena uzama idaba likazama ukuthi uzama kuyanyiwa mbulo kebesa. Akalaleli seyikubo lapho shaya u5. Kodwa ke ngaya kuhlala nami sazofaka uzama. Siza naye isathi la kuhle ukuthi siza amasade amabili yabo then ke egcineni sifune solution right. Hlala lapho ngandi ayophuza amanzi kancane siza ukuthi khamba kanjani. Babukeli welcome back guys. Ngiyathemba naphuze kahle kamanzi lapho ke guys. Nabo sisibami lana ke sesihambe sabuya ke nosisi ngapha. Usingaye kahle. Yeah. Akuhlale nami lapho ke iba phela usubscriber lapho ube ulike lapho
Sami ke nangu sisi la. Sisi kunjani? Siyaphila njani? Sikhona. Igama lami uMabutho ne. Usuka from iProject TV. Ngiyobona ama-camera la so iProject TV. Usisi ngabe uba igama? Ngozami ka. Uzama igama. Yeah. Oh, uyamazi usisi lo ngapha. Nginasiso. Usisi wakho lo ngapha. Usisi wakho. Yeah, siswa. Oh, usisi wakho kunento like afuna ukudlulisa kuwena ukuyasibhalela labo mayelana nawe kahle. So kunezinto ethi afuna ukukhuluma nawe. Anganoma zinhle noma zimbi angazi ke kezo. Cela ukuthi uma uphindlebe umuzwe usufuna ukuthini yabo. Alright. Sisikuyi. Yebo. Hayi ungahlela phe kwakhe nje ukumchazele ngithi ukurelaxa. Okay, Zama ngibhalele le show lena njengoba bengiyibona le show le ukuthi iyabasiza abantu abanezinkinga njengoba nami nginenkinga nawe Zama. Zama ngibhalele la ukuthi bangisize njengoba wena ungafuni ukushintsha sesizamile ukukhuluma nawe sahlala phansi njengabantu abadala sikhulume nawe but ngiyabona nje ukuthi nje awufuni ukushintsha. So ngibhalele ishow le ukuthi ikwazi ukuthi ngikhulumele nawe njengoba unenkinga yokuphuza utshwala uphinde futhi nale ndaba yakho yokulala namadoda nje ahlukahlukene nje inhlobo nezinhlobo nje zabafana bakho nje. So ngibhalele bona ukuthi bangisize. Okay, manje wena sinobonga ukuzokwazi ukuthi ukhulume nami, uhlale nami njenganomntana wakini. Sekumele uzulanda ama-camera manje. Ukangakhi ngihlala nawe Zama? Ukangakhi Uhlale kuphi nami ukhuluma nami? Zama ngihlalile nawe always mangabe ngibuya emsebenzini. Mina nawe nje before senze izinto, before ngihambe ngiyolala, kumele ngiqale ngithethise wena kuqala. Kumele ngiqale ngikhulume nawe ngitshela ukuthi lento oyenzayo Zama angiyifuni. And uyazi kanti wena waye kumele uhlale uthethisana nami kanti uyini umzali kimi or usiswa? angiyena umzali Zama kuwe but ngusisi Manje waye omdala. usiphathiso komzali kimi. Angithandi lento oyenzayo Zama. Awuyithandi waye ungayenzi wena into engiyenzayo. Niyenze kanjani into engingayithandi? Yeah, yeka mina ngenza into engifuna ukuyenza. Angikwazi ukuyeka Zama umuzi wabazali loyana. Manje Yini mangabazali okugcono ungahamba uthatha izikhwama zakho njengoba ngihlezi ngitshela ukuthi thatha izikhwama zakho Zama uphuma uhambe ongcono. mhla abazali beshona labathi angithatha izikhwama mina ngiphume ngami. Abazali mhla beshona Zama bakushiya umntwana olungile. Abakushiyanga uyilengane lo yiyo njengamanje. Engathi mangithi ngiyayichaza njengamanje angazi nokuthi ngiyayichaza ngithini. Hayi Uhlulile. nawe uthanda ukungilawula nawe uzenza umzali awusumzali kimi usisi wami. Omdala. Ngeke ngenze into engifuna ukuyenza makuwukuthi le nto iyakuhlupha nawe yenze. Lo Kanjani, madoda othi Zama? ngiyawaletha nawe waletha endlini angithi indlu khona nawe unelakho ikamera. Faka lo madoda lawo ufuna ukuwafaka nawe uyeke. Zama Zama ngeke. usisi wami omdala ngithi uyamasi. Hayibo. Uke wayenza lonto le until azashadi. Mdala, nawe uyasho ukuthi mdala. Yes. Ngangithi Abazali mina bekhona. makamdala. Abazali bekhona. Hayi mina. Wakwambona nje eletha abafana nje wena layikhaya. ungitsheli lokho wena. Awungitsheli lokho wena usumzali wami wena. Usisi wami. Zama ngusisi wakho ngiyavuma but ngiyakondla Zama into engifisa Yeka phela manga uyabona ukuthi ukhalela imali yakho yeka ungondla Angikhaleli imali yami, Zama. mina ngeke ngize ngiswele imali. into engikhalelayo kuyiyodwa ngikhalela ukuthi ube nekusasa elihle Zama esikoleni ubusmart Manje kusasa elihle lizokhishwa yila makhamera ongibuyela nawe. cha amakhamera ngilethele ukuthi bazongisiza bakhulume nawe Ngoba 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 ngibonile ngihlule abantu ngoba ngihlule wena wasekhaya ke ngoba uthi ngihlulile ngazi ukuthi uke wakhuluma kuphi na. So abantu bamakhamera ayibona abazongihlula bona ukuthi abazongihlula mina. nginethemba Or bazongisho ngahlula wena ungazi ngowakini bese ucabanga ukuthi abantu abangangazi yibona bazokhona ukukhuluma nami. nginethemba lokuthi bazongisiza cause ishow Hayi, wena yabo uthanda ukulawula, man. sengiyibuke kakhulu Impilo yakho uyeke mina, nami angithi nami ngiphile yami isiza impilo. abantu nami Wena nginethemba unampilo lokuthi impilo. nawe izokusiza Phila yakho njengoba impilo ngibalethile. uphume kimi. I know afethu. Sisi wena Zama. Angeke uyadilela kunjalo. Ima wena lento oyenzayo yini uyiziswa yini kahle ngoba uyasho uyachaza ukuthi singabuthi kanje ke. Bungayenzi lento sonke lesikhathi lesi. Ubukathi usmart ufunda umatric usmart uhamba phambili nani ungaphuzi wahlangana nabangani waphuza yini Abangani- nayo idekile ukuthi akazi uma mhlawumbe i-stress noma i-influence ethole banganini akasazi manje. So makanawo nomqondo ukuthi maybe i-stress esenza lokho waye ngangibuza ukuthi ngenziswa yini yonke leyo nto Cha leyo. wakakhuluma nje nawe hayi ukuthi uqale Akaze nje akhulume nami uqamba amanga abantu zange wakhuluma nami. Zama masukhuluma manga angaze ngize ngikhulume nawe angaze ngize ngilande omalume angaze ngize ngilande usisi Maybe wami wawubalande ukhuluma nabe sayidini mina ngazi bomalume abafikile. hayi Futhi ke Zama. nalabo bomalume phela kusukuthi ubaba bami lapho bazongitshela nabo. angithi ke Wona Zama- ngiyibona inkinga wena engibhekene Zama nayo. nguzwa Iyo ngabangani wena. Angizwa Kahle ngabangani kahle mangibheka la. mina ngithi impilo yami lena. Lento bungayenzi all along. Yo. Waba nabangani. Naye ukuthi uhlala gadene nami umuntu lona ugadene nami. ngamtholela ngisho umsebenzi wasebenza 3
days. Hayi bo. Wayebo, 3 days wabona ukuthi wayedla. kuyadlala. Wathi nje, Wena ungathi wathi umsebenzi ukhathele. lento ongitholela yona into yokuclean. Xa ukuthi mina ngingasuka ngiyoklina mina. Ikuphi ozokwenza Zama ngoba kwakuye esikoleni awufuni. Hayi ngizophila lempilo engifuna Njengoba into engiyibonayo la njengoba namadoda ima uyiqinisa ukuthi namadoda amaningi. Angiyazi ngizwa ngaye phela amadoda amaningi. Kodwa nayo amadoda neda awekho maningi. Hayi angazi ke. Angeke vele Yena azasho. ubhalele ishow. Ima nawe Zama ngathi unesibindi. Amadoda walethe emzini ebaleni ekhaya lekamama. Yeah, cause of mina angithi uyasebenza usisi uyasebenza ebusuku ne. Manje So makasebenza ebusuku mina into engisuke ngayifuna ukuthi la kusale ngekho umuntu cause last time bangenile lana lucky leyo ngoba kunamabhayiki la ngithi emawindini. So bangakhona ukuthi bangene phakathi mara baphulile amawindi. So mina ngathi ke okay kunokuthi nami ngihambe kusale ekhaya ngekho umuntu. Kungcono ukuthi ngihlale endlini. Isinqumo Kodwa sakho. Zama ngacela nakho, ngacela Zama ngathi angithi emsebenzini ngiya off. Ngalesikhathi ngiyi off emsebenzini, hamba ke Zama uye ebantwini bakho. Hayi ukuthi ulethe abantu abanye. Manje nakukuthi And umuntu into uthi engicasulayo wazamanje Zama, mina ngesikhathi wena into engicasulayo ngawe usebenzini Zama ushiya iyodwa into engicasulayo ngawe. Labantu osuke ubaletha la awulethe umuntu oyedwa. Bengizokamukela ukuthi nginosibari oyedwa engazi ukuthi uma ngisemsebenzini ngoba vele la Okay yena igebe makayiwani lo sibari bozomvumela ukuthi bengeke mhlawumbe ngize ngibe nako lokho hayi wena ngeke unenkinga wena inkinga kuwena kodwa bengizosho ukuthi kungcono ngokuyedwa manje izinhlobo nenhlobo yabona la wangiqeda khona mntakama la ngaphela nje khona iBP yanyuka yaphezulu mhla usufika nje neye truck edonsa uyifuna yini leyo hayi ukuthi ngangiyifuna ngangimanga nganginesimanga isipakile maybe gate labantu labo fika nabo bamakamera amadoda akho akusiwona amadoda kusho ukuthi wena amadoda akho ke wona lawo makamera bazela kuphi abantu engibabonile babone kuphi besiza abantu okay wena okay ubabone kuphi kwishow angithi mina iTV wena undawazi nama show ufanele Zama esikoleni ngithi hayi Zama ngeke no Zama inkingi kuwe ngeke la ngeke uthi hayi ngeke waye ungabi nendoda eyi1 wena bhuti ungena kuphi wena la manje usengifakile usisi sengiyangena ke manje ngeke manje sesingadlela wena ke phela manje sesingadlela wena waye ungabi nendoda eyi1 ubezoyamukela amadoda amane wena ubona ku right yena ungena kuphi ukuthi indoda eyi1 amadoda wami angithi akhalala nami hayi ungaletha ihulaze emzini kamama pho yeah mina umama mayishona zangazathi mina ngingaletha amadoda ake sihlampeni futhi azangathi mangishona mina ngikushiya nomzali Snow ake sihlampeni okay ke uthanda ubani amadoda amaningi ke ulethele yodwa ke la amanye usihambele wena uye kuona ngihambe ekuphi yena esemsebenzini kusale kuvaliwe la ama-window asale kuvaliwe makuthi kanje ngoba bagqekeze ngendlela abagqekeza ngayo impilo iphilayo buka nje utshwala bekade ngiphika isithunzi sekhaya siphi isithunzi sekhaya ngeke ikhalibe nesithunzi lokungena abantu abayinqaba akazi ukuthi ikhali ngakho mina kusekuthi ngiphuza nje like ukuthi ngihlala ngiphuzile everyday ngiphuza ngaleyo weekend nje makwenzeka yazi ukuthi mina bhuti ngaze ngasitshela ukuthi uthatha imali ngaze ngasitshela ukuthi shuthi Monday to Friday usuke esebenza nalabantu lo kahle kahle shuthi usisi wami udayisa undercover mina ngingazi that's subconscious udayisa bukhosho nalabantu labo because uyabashintsha abahlukahlukene and then ngeweekend useyaphuza ke senemali ke yokuphuma noma ngabe ngiyadayisa ngiphuza indlela yokuthi ngithola imali because wena uvele mawukhiphe yakho imali la kwamele ukhulume kwamele uyikhaphe ngamagama yakho imali mele ngikhulume Zama ukhulumela ukuthini waye ungayeki ukungondla makuthi hayi angikwazi phela ukuyeka ukukondla abazali bangishiya nawe udadewethu washada abazali bekho waye ukhuluma hayi ukuthi ngiyakhuluma into nento mele ngitshele wena unokuthatha ukudla efrijini ufrayele labangani bakho laba basuke begcinela nengane zabo lezesizwe lengamafini ubathi natujela ukudla okusuke kuthengwa ngemali yami Zama imali awucacisela wena Zama wena yakho imali mawunayo Zama uthenga amaphilisi ngathi ushawa ukhosho yami imali ngizoyiphuza vele ngithengele wena abangani abavakashelayo ubaphohlozela amaqanda ngengane wena abazali bakushiye ukuthi usale nani uzothenga ukudla abasho ukuthi ngisale nalabangani bakho sukubaletha la bathi ngizobaphakela vele uma befikile bangithi bazovakashela mina waye ungabakhipheli kwelakhi iphakethe uhambe uyobathengela idrink ke etoro ngizobathengela utshwala ngithi yami imali khona ngizothengela utshwala angithi uthi ngiphuza utshwala wena shuthi angiyiphuze nafuna ukuzwa le ndaba le ephakamiswe usisi la ukuthi ngathi wena udayisa bukhosho skilem sakho wenza njani lapha emadodeni qala ngabe ushaya sakho undercover ukuthi ube nemali wenza njani pho ngeke ukuthi ukushintsha amadoda ayinqaba phatha weekend sunemali ngiyajola nawo lawa ayinqaba show yena mara
Angithi umuntu mawujola naye vele mela ukuphi imali. So nami bangiphi Sisana imali ukhuluma ngathi khona into yenza ubukhoshosho bakho Hayi, ngeke. ke. Hayi Yes. nampela ngiyasola impela Uhleze nemali. uyadayisa lo muntu. Imali akayiceli kuwe. Akayiceli Akayiceli kimi. ke kodwa phela ngithi ukhulumela imali zakhe yena ukuthi uthenga ukudla. Noma ngadayisa it's Uthini, kumele fine. Kodwa ngidayise-ke mina ukuthi zama mina kodwa nemali mina zama yami le. angaze ngayikhulumela imali. Into engayikhulumela ngakhulumela ukuthi angithandi ukuthi zama mawusuku uhleli la emini nalabangani bakho suku uhleli nabo. Niphohlozane nokudla. Ukudla zama Zama. sekuyadura. Ukuthi noma ngadayisa it's fine. Iyona ke lento eyenza ukuthi ke ngizizamele yami imali esayidini. Angithi Inkinga lo mali yakho ukhulumela ukuthi oyizamayo ngizishwane zakho. esayidini. Lo mali yakho oyizamayo esayidini awuzama ukuthi zama ungilekelele. Hayi wena Ungilekelele, Zama. Wena Awungilekeleli. nalamakhamera akho ningizele nezitori. Kufanele zama Hayi ngikhathele. ungibukise ufuna ukubuka ngami manje Ngikhathele. ubukisa Hayi, ngabe akafuni ebantwini ukubuka bathini ngawe. Ngikhathele Yazi- zama. Yazi- Zama ngikhathele. Ake- Sekwanele. Hayi ngikhathele nami Wena. wena. Ake sibhekene Ngikhathele ngale- nawe, Angazi ukuthi ufuna kumele ngenze ukungilawula njani. wena. Yini into emele ngiyenze zama ngawe? Mele ngenze njani? Yabona. Phuma hamba uyokwakha umuzi wakho. Angikwazi ukuyokwakha Hayi, umuzi bo, zama. waphuma Abazali wena. bewushiyile umuzi. Angeke. Ngiwushiye umuzi, ngiwushiyele lamadoda lawa amadala ngangobaba wakho lala nawo emzini kababa. Uyawafuna yini wena? Akafuni. Ukuba ngiyawafuna nami zama ngabe kade ngaba nawo nawa wami. Manje lento oyenzayo angifuni. Hayi phuma kimi. Ngiyacela Uzophuma kimi Mhlakama uzongiyeka. Ayazini. Awungitsheli lokho mina. Mhlakama ngiyacela. Yazini Cela uyeke lento Zama, oyenzayo. nawe acela ushintshe napha ubone Ngiyacela. ukhule phela nawe uyamuzwa uyacisa uyamthanda njengoba ngathi uyakhala nje kanje. Uyathanda banicabana kanje no2. Hayi. Nina manje Ah, mina bengithi ngiyamcela Nami ngikhuluma naye uxabana naye, mara naye phela zama akazenzi ngicela ukuthi umzali. u-apply esikoleni. Hayi. Lo muntu akakafiki Akazenzi ngisho umzali. 25 years. Akazenzi Njengoba umzali. umbona njengaka Uyacabanga. una-20, 4 years bengawufunda le varsity. Ngathi akazama ukuthi a-apply nyaka ozayo azohamba esikoleni Yabona ayofunda. uyacabangela lo muntu lo kahle kahle. Nawe Ngizofunda ngani And ngiyazi ukuthi kwale mali leshiya abazali. ndisabuya ngitshela ukuthi wena udla imali yami lapho kule varsity Ngeke yakho. uzowuthola. ngeke uhlale ungawutholi Uzowuthola. u-NSFAS uzowuthola. Ngithi Uzowuthola. Wena abazali Uzowuthola wena ozo-approve lapha ukuthi ngithole angithi NSFAS. yonke into iyenziwa zami. Iba Umaluma positive, ngithi ungacabangi izinto ukhona ebhecelele. ekhaya. Ngithi umaluma ukhona Why- ekhaya usekhulile iholy pension. Wacabanga ukuthi ngeke uzobhalisa ngayo. uzothole wena uba Angeke. negative Lo muntu uthanda uzowuthola. ukuzenza umzali kimi. Hayi na akusekho about yena akusekho about wena ke. Ukuthi wena yini oyifisayo Ya, ngempilo yakho ya. kusasa. Shiya Fisa yena. ukuthi ungiyeke wena ngiphila impilo yami. Mhlola leyo hayi ufisa kabi. Hayi kanjalo futhi Fisa ukuthi ungiyeke nje ungiyeke. masekekile ke yibi lempilo eyifunayo ke kungcono ke ngizona ufuna yipi le mpilo le. Sengiyekile Le ngibona ukuthi izojabulisa mina. Le ntwana nabadoda ayinqwaba nabangani. Noma ngabe right nje ke ngizoyenza ngisho. Hayi. Namanje ngiyayenza ngoba nalamadoda ayinqwaba mina angiwazi shem ukuthi. Hayi zama ushilo nje ukuthi uzonhleva na ushilo nje wathi kunani pho. Into yakho uzama nje Ngoba ufuna le mali. Ngisho ukuthi Phika nje noma yonke ngenzeka kuthiwa ngiyaba nawo yini inkinga yena ungena kuphi lapho ke. Hayi uyacabangela ukuthi usisi wakhe omdala uyacabangela ngeke ukuthi yabona engaphatha kabi kusese kuhamba umama bese abekelele usisi wakhe omncane Ukuthi yena umama ehlala abafana uzothini nani yini? nani yabona uzoba nalokho ngaphakathi ukuthi manje phela umama nje obengekho uyena omdala ngithi ohlala nayo mase kubukele le nkinga futhi leyo. Ya umdala mara kangazenza umzali ke. Akabe usisi kimi angabe umzali. Kanti usisi usisi yini? usisi uyafana nomzali kahle ngoba kusele Hayi nomdala. fana wami umzali Wena washona. wena uthatha le nto le Umzali yakho. washona. Ngoba phela Yona umzali- ngeke aphinde azoba Ilento umzali. engihlezi ngisibuza yona bhuti ukuthi wayibukelaphi? Hayi ubekele Ikuphi la ngaphandle ayibukela khona? Uyibukele kuphi? Because like akekho nje umuntu onje. Akekho. and futhi uqale Okay, nini? mawuthi la uqale- ekhaya akekho umuntu nje kusho ukuthi mina ngiyena ke wala ekhaya ngoba nginje. Hayi nje. musudubisa wena walukhuzwa walukhuzwa. Kusho ukuthi mina ngisiyena wala ekhaya phela wezama. makaze Phela akekho khona umuntu ukuthi onje la into ekhaya. Ima. Futhi zama ngowakuphi ke? zama Ah, khona wala into ekhaya. ukuthi uyenze usho ukuthi hayi cha ngiyifundele kubani ngiyibona yenziwa ubani. Akukhuze ke mhlawumbe nje Wena nje wesiphathe uthumba. akukhuze ke lezo nyangana lezo ubona ukuthi yini kuyezoshintsha i-right yabo. Ngithini ke manje ngiyeka abangani? Okay abangani ungabayeki kodwa yeka lesho ayisolayo Into nje ekhala ngayo kakhulu zama nje le yamadoda Nkosi yami. Ngicela nje ukuthi uyeke ehlise indaba notshwala zakho. ke asaya Wehlise notshwala usifunde. asisho Asisho ukuthi yeke ukuphuza Phuza, kodwa- bhasi amadoda. Amadoda soyibona At least manje ube wena nendoda uzonginikeza eyodwa. imali ukuthi ngithenge izimpahla noma uzoloku ungifuqa Uzokuf- ngokudla endlini. Nami uzofaka vele ngigcoka ngithi emsebenzini. ngifane namanye amantombazane. Zama mangithenga into angaze ngangahlala ngangakuthengelini. Shuthi wona wabona ingekho enough lezo nto lezo washuthi awubambe Akathenge enough ke ngizoyeka ke lezi zinto akhala ngazo. Ngizothenga ngani enough? usebenza Ngoba ke phela phela na enough uzofuna kumele senze ngakufunela nomsebenzi ukuthi wena ke ukwazi ukuzibheka wenze njani wayeka. Hayi, Okay yazini kwangasumsebenzi. ake siqaleni lana kungcono sitholeni athole umsebenzi ngoba ngiyabona zama lento useyijwayele vele ngeke avela yeko ngaphandle komsebenzi uzoyeka imali bese ethola lapha ake azama ukuthi wona sesihlapeni ngizama ukuthi nimtholele umsebenzi noma or ufuna ayofunda kuqala. Mina into engifuna kusisi wami ngimfunela ukuthi ahambe ayofunda abe yilento le Oh. ayehlezi yisho kubazali bakhe Aphile ukuthi iphupho lakhe. yebo ufuna ukuba yiyona.
Uzongifundisa yini mangatholi-ke Yebo, le mina Hayi, noma uzokufundisa. uyashintsha wenzani Uzokufundisa. yonke into ngizoyenza ayikho into engenza Uzoyenza. ngikwenzele yona Yabo. ngoba into engiyifisa kuyi-one ikusasa elihle liqhakazile kwaphela. Labangane nabo bayakufisela lento akufisela yona usisi wakho. Ayikho nethi umngane I'm sure onayo okakhuluma njengosisi wakho okakufisela izinto ezinhle kanje. Abangane ngeke bakhulume kanjani ngithi akusibona abasekhaya. akusebani bakini vele phela ngoba bona bafuna nje ukuphuza nje utshwala kudliwa amadoda kuphela. And akusimpilo right leyo. And futhi nje semncane sasene future vele. Akakabi late yabo. Sakhanya. Ya mara nawe sisi wami-ke makukuthi khona inkinga oyibonayo uzifundise ukuthi ukhulume kahle nami hayi ukuthi soyafika soyangirasela ngathi bengithi angizukuzwa uma ukhuluma kahle nami. Okay. Hayi into engayifunile Yebo, ukuthi Zama, ungirasele manje engathi ngiyakuzwa, umzali Zama. kimi. But sekukaningi. Vese uyastrive vele Akusikona manje yabo. okokuqala, sekukwaningi Uyastrive sisizwa kodwa it's fine ke ngoba sifuna kule lento. Ngami drive mara futhi-ke uyeke nje ukungilethela amakhamera mina Ya, ngizwani kokugcina, nje ya, nendaba okay. zokubuka. La kusho ukuthi ufuna ukuzobukisa ngisewufuna ngibona wonke manje umuntu ukuthi Okay, nami okay. nangulozama. Emakhamereni nginethemba lokuthi iwona azongisiza. Oh amakhamera Ngoba wena ngibonile abantu abaningi abanezinkinga. Le yakhe inkinga inkinga engalungiseka. Kukhona abanenkinga lezo ukuthi inkinga ngizange impela Lokuthi sekulate. edinga sekulate. Yabo. Yabo. So mina nginethemba lokuthi wena suka manje usothi masiphuma la ube nento ongithembise yona ukuthi uzoyenza. Ya Zama. Akuyenze nje ubone ukuthi kuzokwenzakalani yini ezoshintsha yabo because kusasa early vele. Njoba nawe usho ukuthi bangene nake kwakufisela izinto ezinhle vele. Bathi bona phuzani hlanganani isiyabi ni weekend. Akusimpilo nekusasa eligrand le yabo. So nakulele sisakho kancane la. Lezo nyangana ubone ukwenzakalani uye esikolweni. Uzomsupporta lapha. Support impela esikoleni akunankinga. Nginemali nje vele ngiyibekile. Uzomapplyisa nani Yonke nani. into. Ayikho into engengize ngimenzele yona. Okay. Phela nje namayenze lokho ukuthi enze leli phupho leli yena ayekade elifisa. Ukuthi mina kusasa ngifuna ukuba yini ukuze nabazali laba abakhona mhlawumbe bazokwazi nokulala peace. Besmart futhi. Phela kuba smart akushintshi phela kupheli phela. Ngaveza ithanda Ngoba ngiyambona uclean vele. ngaveza ithanda Uqhobiswa ubani? kodwa kuvele kuphele konke lokho. Mawusumbuka nje vele uzuza ukuthi kodwa Nkosi yami kaze ebusuku ngivuka ngo12 ngithandaze ngikhuleke ngenzeni. Subona ngathi nemvana yikuzwa. Ngibona ngonoBragodo ukuthi nje akangizwa ke manje. So yiko nje ngithe mangibuka lama show lawo 157 158 ngabona ukuthi le iyona show ezokwazi ukuthi ngisize ingikhulumele nodadewethu. Asis. Mara next time nawe ufunda ukuthi ukhulume nami kahle. Okay. Ungangishawuti ungangeni sewulwa nami sewulwa ngathi manje sengibulela umuntu khuluma kahle nami ngoba kini uye kungilethela amakhamera wakho lawa ngiyizwa kakhulu le makhamera. Ya okay siyayixoxela ngeke iphinde yenzeke ke Yabo. sifuna wena ukuthi ushintshe vele ya uhamba endleleni right yabo ngoba le yabanganana naye ngeke kwendlela right kodwa abangani ya depend ke bakhona abangani aba right kodwa mase ngibheka labo bakho angiyabona ngathi ngiphuza kuphela la ngijola kuphela la Hayi okay ngiyayizwa into acomplaina ngayo sisi wami. Ngizozama ukuthi-ke ngishintshe-ke ngale ndlela asho ngayo cause uyathembisa ukuthi nasesikoleni angangibhadarela mara leyo akaze wangitshela yona ukuthi angangibhadarela esikoleni. Okay useyivezile-ke manje. Uyivezile-ke namhlanje ingakho ngithi ngizozama ukuthi ngishintshe cause nokuphuza kwakhona siwukuthi ngiphuza maybe every day or ngiphuza nje ngaleyo weekend kube into edlulayo futhi. Awuhlabi njalo. Hayi kodwa uphuza njalo nawe uyaza ngakutshela. Okay. Kodwa amadoda akho phela kushintsha namele uyeke phela uthembisa konke lapha. Yabo. Amadoda naye. Thembisa kahle. Okay, na ngeke ngisawaletha ke. Ngeke ngisawaletha. Mara mina hayi ukuthi ngisuke ngiletha amadoda ngoba ngithi ngizodelela yena or ngidelele ekhaya. Mina ngisuke ngicabanga ukuthi mangihamba la eJardini kusala kungena abantu lana bafike bamoshe so into engayifunile ukuthi kusale ngekho umuntu. Nawe kahle. Nathi ekhaya lethu. Nawe kahle amadoda yovese usukwasebenzisa indlela thizeni nawe wona engaboni ukuthi just ukuthi uyasebenzisa ukuthi ukuthi akade nako ekhaya. kube safe eJardini lasekhaya ngithi ngiyazi ukuthi makhona umuntu oyindoda la eJardini akekho umuntu ozokwenza ini. Ya akuzwa la kodwa phela ebantwini phela abayiboni kanjalo abantu emphakathini abayiboni kanjalo njoba nosisi naye engayiboni kanjalo vele nami ngeke ngayibona kanjalo kodwa wena ngoba unenhloso ethile kodwa hayi kumele iyekwe leyo nto leyo yabo kube nandoda bamafuna ukujola nayo indoda eyiwani unako nosisi wakho nibambane la nakho impilo niqhubeke nephambili yabo ithini ke yona le one ize la ekhaya. Hayi just ukuthi ayazi phela hayi ukuthi usulethe indoda bukhoma phela mayenza njalo la ngeke usashada phela lapho. Hawu ngizoshada.
ngeke Why ngeke ngisashada? izoconstitute ukuthi kusekhaya izoconstitute ukuthi kusekhaya kade masuku haya kumele ukuthi kancane yeah So kahle into ayishoyo ke usisi wami ukuthi kwamele ngihambe ngiye kuleyo ndoda engifuna ukuya kuyo ngishiye ngekho umuntu le ngikhalelayo. na yazi usisi angithi uya off emsebenzini kuyeza ku off Yebo ngiya-off. my offile uma uthi ufuna ukuhamba ufuna ukukhululeka nawe njengomuntu ke usungihamba my off kanti ufuna usuku nosuku Isho ukuthi nje impilo yakhe vele Kuyenzeka, isinjalo usuku nosuku vele nje. kuyenzeka usuku nosuku Phumula nge-weekend ngoba nge-weekend usuke ephuza. wena ufuna ukuthola usuku nosuku Phela kusukuthi uma uye endodeni usuku nosuku usuku uyothola lento oyithola uyaye nje uyibona. Inkinga uhlale suke nayo ehlukene. Ayikho indoda engafika endlini. wakakudala Akufike yodwa bengizovuka nithiwa kufike yodwa ukuthi hayi cha kuyenzeka ukuthi namhlanje bezolala. Inkinga njalo ekseni ngiphambana nomunye ushulo. ngendoda iza mhlawumbe Ushulo kanye nje, ushulo nje. iza kanye ushulo nje. ngenyanga izele ukuthi hayi sizo relaxa ngeke yabo okay kodwa ke sindluleni lapho ngoba uzoyilungisa leyo ukuthi ke wena mafuna ukuyendodeni usuzohamba lo usisimaye khona ke ofileke yabo nawe uzilimit ungabe uthola umuntu osethola njalo yabo ya uye ngathi kube nalo ndoda ozoyikhetha kulawo nawo ke usale nayo kuphela uma kuthi nawe ibona ngathi right uye nawe ngama off assist kuphela then inhlanganisa impilo usise njoba ethi uzokusupporta nana nakufundiseke niqhubeni phambili ke utshwaleni angazi ke silungise utshwala ngoba eyotshwala kumele ulimit etshwaleni noma sakho inhlelo ungaphuzanga Hayi ngizozama ukuthi ngive ngiyeke straight ukuze azoba right unosisi wami. oh Because manje uyena umuntu engihlala naye makaloka ne-stress so ngendlela asho ngayo Yeah. ke kusho ukuthi uzogcina abulawa i-stress bese ngisale ngiyi-one so. ukuphuza uyabona ukuthi kusengayekeka Yeah ngingayeka ukuphuza phela akusi ukuthi khona into engiyithola ngokuphuza ngayeka. okay uzozizwa njani ke Eish, yazi ngazizwa ngikhululekile. Ngazizwa nje umoya wami angazi ngathi ukanjani. Ngiyabonga sisi wami ngalamazwi nje uqeda kuwasho njengamanje and nginethemba lokuthi asuka ngaphakathi enhlizweni yakho and ngiyacela mntakama ngicela ukuthi ushintshe. Akukho engidinga nje kuwe ngidinga ukuthi ushintshe bese uphokophela phambili ufeze iphupho lakho lelo okade ufisa. Ngiyabonga. Okay hayi ngiyabonga nami sisi ngoba kusho ukuthi lento yenza ubonisa ukungikhathalela ke noma mina bengithatha ngokuthi ungitreat ngenye indlela. Kodwa ke kusho khona ukuthi uyangikhathalela nami ngendlela owenze ngayo ngiyabonga futhi ke ngiyaxolisa ke ngokuthi ngikwenze uzizwe ngalendlela obuzizwa ngayo ke sonke nesikhathi mara ngiyathembisa ukuthi uzoshintsha konke. Okay so hayi asibonge akethemba ukuthi uhamba kahle konke ngiyethemba ukuthi hayi bebuke nazela kudaba leka sisi nosisi la kuhambe kanjani bagcine bexolene ke usisi naye ugcine ebonile ukuthi hayi indlela bezihamba nazo bezingalunganga nani yabo nesibanga sokuthi usisi ugcine esebhala phela esefuna usizo langempela so ke kasibonga ukuthi agcineke ilungisekile indaba nawe ngabe le ndaba efanayo noma engasafani noma enye ke la ukhona nawe ungasibheka lapho kule email evela lapho le Fruitnut TV cela ube subscribe ke lapho ke ungakhomenta ke egcineni ke nje episode siyibonile lawo ngizwe ukuthi ufo lakho lithini lapho ahlangene ku episode elandelayo danko